Sanibonani kuphi nokuphi la kufinyela khona lo mbukiso njengamanje kubingela lena-ke umathinta wacebisa intombi mqomela amehla akho abanye zibaqomela imali ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela ukuthi wenze ukulungela umntwana sekhaya upresse laphana-ke usubscribe leli gama elibovana laphana-ke lize libe grey kanti wenzela ukuthi-ke kube nguwe wokuqala othola notification uma-ke sikufaka la ividiyo yakho ehamba phambili uzokhumbula ukuthi-ke okubingela la yena-ke umathinta wacebisa ngaphansi kwayo iGuluva TV ngana kwethu laphana sekuvele uQuality eshutha okungabe isemsebenzini noma ngabe bewenza music video sasazwa ngawe kodwa nayi video ngaphandle kokukhuluma kakhulu uQuality inhlungu sikabiyela sithini sithi I know what I'm doing. You know what I'm doing, man. Hey, what you talking about, bro? I'm here to film. Yeah, let me switch off my cell phone. Yo. You doing what here? I am busy. Busy. You work as what here? I'm a manager here, yo. Busy. Manager is very busy. Let me switch off my phone. But I can't explain myself in English. Let me speak. This is Zulu. The busy lang in manager. So. Asinama diamond test. Hey, manager, wafuna sitest ama-diamond. DJ lakho, wathi kumele sitest. Hayi abantu bebeswathethe. What? Awuyiphetheni? Lento senze isheshe nje manje. Nginayo lapha emotweni uQuality ngifuna ukuyishesha ngeyilanda. Nomdala hayi, ngicela uyilanda uphuthume. Mawuthi imoto ayina petrol, ungene kubhobha ngapha eceleni. Automatic vela kunankinga. Manje ushotsha sayi kobhema ihapha. Yini happy wena? Happy. It's a happy. Happy. Happy.